Namhla senza umlando. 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 Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku lukhulu kakhulu, phela intombi sabontanga ngimuphi sifika kalula. Amamitha ayahlangana nemihlula. Namhla ngephuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelile. Lolu suku lukhulu kakhulu, phela intombi sabontanga ngimuphi sifika kalula. Amamitha ayahlangana nemihlula. Namhla ngephuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelile. Sithi iminwe, minwana, eminye iphezulu. Your media, your girlfriend, your flow, that's my best. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu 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 kakhulu. Umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku lukhulu kakhulu, phela intombi sabontanga ngimuphi sifika kalula. Amamitha ayahlangana nemihlula. Namhla ngephuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelile. Lolu suku Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Namhla senza umlando. Lolu suku olukhulu senza umlando. Lolu suku Mina nguGugu wakaZondi uMrs Zuma, la ekhaya besombula amatshe. Abantu ababili basasibathanda kakhulu, uCecil Makhosini Mkhwanazi obeyinhloko yala ekhaya, noMbuso Colin Mkhwanazi obekuyinkosana yala ekhaya, besiyithanda kakhulu. Basishiya ngokuzuma okuyisimangaliso, besingakwazi ukuthola i-closure for quite a long time, kodwa manje sesiyabonga ukuthi namhlanje besizogcina ukukhuluma ngabo. Let's hope kuzogcineka. Thank you. Sanibonani bafowethu, okhulumayo u-DJ Amelisto Amelwa Gumede, siwamkhwanazi la ekhaya kwaMakhosini kodwa umbuso la ekhaya. Mina ngiyingane yakhona esinesibongo esihlukileyo, ngayicoshelwa nje umama la ekhaya, lo bhuti la ekhaya. Siyabonga kakhulu baphumelele lo mcimbi wombulwa kwamatshe namhlanje. Cela ukuthi abantu bebuse bekhululeke, yonke into siyihlelile. Amen. Kuzakithi Mhlongo Msumkana. Namhlanje senza i-unveiling ngabakuMakhosini nobhuti Umbuso. Yeah, kumnandi kakhulu. And yeah.